Asibuyele emuva phansi ngokuhlukumeza insango babebhema kahle omkhulu maybe kanye ngonyaka ugqoka ibheshu nembadada ngidi isiko lami phela amasule bedume ngokuhloniphana nokuphana sahlephulelana inyoni noma kuyijiyane. Sesibuyile futhi namhlanje ke sizobheka ke iEP kaDlubheke okuyiyona ka seyikhiphile ke kule EP ke kunezingoma ke ezisithupha ezinye ke zezingoma lezo ke edika amavaka lapha ehambisana ke khona ke noSaliwa ngeke ke yona ke sisigcile kuyona ngoba siye sanika sayisintshela futhi ukuthi izoba khona ngale account yakhe nembala ke izingoma ke ziphumile kulezi ingoma ke kuphume ke ingoma ethi ke uSibali ethe Mabulawo kuzoba khona nje ke lapha ke ethi kamavaka kodwa ke namhlanje sizoke sigxile kunansi ethi nje ke lapha ke uSibali hambisana ke nomzukulu sizwa ke kwaceza mhlawumbe kuzozibuza ukuthi kungani uDlubheke ngamfezanga kumzukulu noma bengafezanga ukuthi featuring umzukulu kungenxa ke ukuthi ekubambezelekeni komculo bekufanele ngabe kuphumile osukwini ke lwayizolo noma lakuthangeni kungenxa ke yokuthi ke bekufanele ukuthi ke abaculi kule nkampani ke bona abakhipha ngaphansi kwayo ebafakela umculo online okuyi iDistroKid iyona ke bekufanele ukuthi nje ke lapha ke bese abaculi ke beyo confirm wangathi izinto eziningi engazi ukuthi ke zidileke khona engathi inkinga ikhona ngakhona ngale bagcineke kwenzakalile ke ngoba gcine sekuphoqa ukuthi ke bengawafeza amagama kabaculi ababa feature chile lapha ke siphathele kuDlubheke namhlanje uhamba ke nomzukulu uzolalela ke mangabe ukwazi ukuthi ke nembala ke lo ngumzukulu wakwaceza lapho ke dabuka khona insizwa ke liyasendlunkulu lapho ke iphuma khona bathi ke uSibali sithanda ke la ngoba ke kule ngoma le kunomlayezo ke ojulile okhona ke phakathi kwawo la khona kunxenxwa kabesifazana ukuthi ke mabaziphathe kahle njengoba ke sebethole ke uSibali uDlubheke uthi ke kugcwele abashana ke kuyona yonke ke imisi lena ke uthi awukho umuso ongenayo ke umshana ngakho ke siyacela ke mshana wami noma ke esisi uma ngabe kusumtholile uSibali phela mhloniphe bese uyazinakekela sesikhathele ngabashana abashana ke sebegcwele yonke ke imisi uthi ke futhi ke ezinye zezinto ezenzakalayo ilamabulawo kasekhona la khona uthola ukuthi ke umama wasalela ke nje ke lapha ke ekhaya ingane yakhe isalele ekhaya ingane yakhe isalele ekhaya okusho ukuthi ke lo mshana kuzoba ke ngwakubuka gogo lokuyilapha azoba ngwakhona ke uyacela uthi ke siyacela ke sidade wethu njengoba kusumtholile uSibali usumvezile ke kuthini ukuthi ke nangu uSibali okuyena kuthandana cela phela ukuthi ke bakethi ke umhloniphe kuzokuba ukuthi ke phela uyashada ngoba konke lokho ke bakithi kuyisibusiso ke sivela ke enkosini ingoma ke le ethi ke uSibali featuring umzukulu uDlubheke igcine ke iphume ke usukwini ke lwanamhlanje nje ke ekseni sikhuluma nawe nje ngithi ke iphelele ku 5 hours iphumile siyacela ukuthi kuma ngabe ke uyidinga lezi ngoma uhambe usupporta ke yona ke lensizwa njengoba ke sibabongele futhi nalabo abaphethe ke kona ke nomculo kaDlubheke ngoba uzokhumbula phela ukuthi ke uDlubheke kwabe izindaba kuvelile ukuthi ke ungale ngaphakathi nokuyilapho ke esatoke ngakhona ngaphakathi usatokile ngenxa ke ukuthi kusalinda inkantolo ukuze ke afake ke isicelo ke sebail abuye ke azobona nje ke lapha ke bakithi ke ina umphakathi uDlubheke ke nokho wabanjwa ke ngamaphoyisa ke senquthi ngeinsolo ke ezikhona bambeka ke zona zobulala kabanye ke babantu ke basemphakathini lasingeke sigxile ke kakhulu ke khona kuze kube ukuthi ke nje ke lapha ke inkantolo ke imthola ke nembala enecala uma ngabe kuyikuthi ke unecala uDlubheke siyabonga kakhulu labo abaphethe ke umculo wakhe hamba Asibuyele emuva phansi ngokuhlukumeza insango babebhema kahle omkhulu maybe kanye ngonyaka ugqoka ibheshu nembadada ngidi isiko lami phela amasule bedume ngokuhloniphana nokuphana sahlephulelana inyoni noma kuyijiyane.